Ebumnandini, nasebunzimeni, impilo yami, Nkulunkulu. Nginaluvalo. Nginaluvalo. Ngoba mina ngiyazi. Ngoba ngiyazi. Ngiyacela uPastor Almas ungapha. I'll ask the man of God, Apostle Mzobe. I don't know where he is. Someone called for him. Ube noProphet uNtuli. I'll also Prophet Ntuli. Ngiyacela bazalwane kungaphithizi umuntu. Please. Ngiyacela. Ngiyacela us to maintain order. Let no one move, please. Ngicela ifocus ibuye ibe lapha. I would like the focus to come back to me. We are in the warfare. Sisempini bazalwane, sisempini. Kodwa ngeke nibone But you cannot see it with naked eyes. Ngezinto uNkulunkulu nikhona kodwa. Amen. Sisempini We are at war yezinto namhlanje uNkulunkulu azoyiqaqulula. Because of the things that the Lord is to release upon this place. Sondela Prophet John. Singaphenduka sisangane sodwa sixabane sodwa. You may look confused and quarrel among each other ukuthi sisempini. If you cannot identify and see that we are at war. Sisempini We are at eserious. War, a very serious one, Ngoba kukhona into ezoqhunyiswa because something is about to burst and will be released into this eyathumba place abantu kusukela ekuzalweni that brought people into captivity since they were born. Into eyadonsa iminyaka The thing that's prolonged for years, okuzodilwa nawo namhlanje. The Lord is to deal with it today. Bakhona kodwa bazalwane. Are you here, brethren? Angifuni mina ngihlanganiswe isiNgisi mhlawumbe nibona sitolikwa kakhulu lapho. I don't want you to be confused Kodwa because of ngifuna English. niqonde ukuthi sisempini. But I want you to understand that we are at war. Niyangizwa bazalwane? Can you hear me, brethren? Isizathu sokuthi kuzoqhunyiswa. Because the Lord is about to destroy. Njengoba kuzoqhunyiswa lento enkulu uNkulunkulu azoyiqhumisa. The Lord is about to release something big. Phansi ngibona iwar. As I'm being seated here, I see war. Right now uProphet uJunior Mdletshe will interpret lento engizoyikhuluma manje engiyivezeliwe. Right now, Prophet Junior is going to interpret what the Lord has shown to me. Uma ngivezelwa mfundisi uMteshane. When the Lord is revealing this to me, Uma Pastor ngivezelwa ngibona emkhathini. I see in the spiritual Uma realm, ngibona ingelosi. I saw an angel. Uma ngibona isikhondla khondla. When I see this angel, it's a mighty Uma angel. ngibona with the white garment. When it appeared Bayehla with wehla white with garment. ama-robes agold. And it descended with the robes. Agold. Then That's a gold. Iphethe inkemba, the sword. This angel was holding a sword. Bayiphethe then ngala ngibona kune mayimile le ngelosi ayiyodwa ihamba with many And this angels. angel was being accompanied by multitude of Umemile angels. lezi ngelosi Why this angel alwa is nalezi zinto ezinye kuyizinto ezimnyama. These angels were fighting black Uma creatures. zimnyama ezinye zifaka imiyeko lezi zinto. Black like creatures Zibonakala ezinye inamehla abomvu. appeared with red Lezi zinto eyes. ziyaqhamuka ziyifu. And these creatures appeared. Uma ziza sibhekene nalezi ngelosi zasezulwini. When they were facing, they were Kuyaliwa kulempi ngoba kume- And it was a great battle. Ngoba njengoba kuliwa kusempini Because as it's a battle yokuthi kunezinto okumele sinqotshiwe of the things that are to be conquered. Okucaca ukuthi le mpi ekhona namhlanje kumele kucace ukuthi khona bazohlulwa khona bazonqoba. And it's clear that one has to be in the victory side and the other one has to lose. Hallelujah. Hallelujah. The meaning of the vision is saying the Lord has sent angels to fight your battles. Le kahle kahle umbono uma ngiwuchaza kusho ukuthi uNkulunkulu uthumele ingelosi ukulwa izimpi zakho. When we said we are fighting with the general curses today, Ngekhathi sithi silwa nezimpi zolibo noma ama-general curses. When the man of God saying, "I saw a dark Ngekhathi cloud," umuntu kaNkulunkulu ethi ubona ifu elimnyama. Those were the general curses that you've been living with for years. Lawe bekuyiqalekiso zolibo eziqhamuka esizalweni sakini obuphila nazo iminyaka. Thank God for the angels of war. Bonga uNkulunkulu ngale ngelosi ungashaya izandla kuleyo ndawo. Kuzoliwa impi lapha. There is a great battle. Kunempi enkulu uNkulunkulu azoyilwa A lapha very great battle, not a skirmish. Ezokhulula abantu. That is to set people free. Ongcwele ngisize. Holy Spirit, help me. Le mpi esibhekene nayo uthi kodwa uNkulunkulu akusiyona eyethu The battle that we are facing, the Lord, kodwa ingeyakhe but it is His. ezokhulula laba bantu It is to set free the people of God abahlangene namhlanje. That are gathered in this place. Unabantu okuzokhashula izinto There are people whom the Lord is to uproot them ebebabopha iminyaka that were prolonging the esuka kukhondo lokusemuva that were originating from the uNkulunkulu azile kuzobakhulula. That the Lord is to uproot them. Kunabantu iminyaka ebebephila impilo abangayithandi. There were people who are living their Kunabantu ebebephila impilo eyiphili people who are living the truth. Kodwa ngizwa uNkulunkulu namhlanje And I hear the Lord esenza igidigidi seyingelosi say, "What would the sizolwa lezo zimpi. to fight those?" Kunabantu ababethunjiwe There were people who were brought bethunjiwe izinto zolibofuzo captivated by the bethunjwe iziqalekiso with curses. Namhlanje uNkulunkulu uzobakhulula. But the Lord has come today to set them free. Ina makuna na zekete. Ngicela sihambe phakathi kwavillage noXabiso. Ngicela nizele omunye angene kuma-first keys ahambe noma-second keys omunye phakathi kwenu. Kushamatala. Kodwa Apostoli ngiyacela nimove Can you nami. advance? Lo prophet nimove nami. Khona bashanda Ina kuthala masuna basanda. katelebre ezote. Khona basatha. Dili mashina na zikata. Khona mandetha masi. Elada shato Khona tamazia. mashanda. Libro sea. Ilatha mose tele. Zingumta kushete. Amamande yalatha Ibro mose. salina kushete. Atose tekemesha. Aselemaya tojaila. Alatha mose. Ela panene mozea. Alantomose telesa. Ula yela bajika. Ila apatheka. Cela ngene ngaphakathi nize ngisondele ngapha ngisondele. Limanusha kata. Ushanana yawuthabosa. Kamsa. Ekethola thabosete masha. Ela mashina Ala athoya tekentele ezaya. Ila apha. Cela ngisondele bantu abamsondelanise ngapha. Ngingabikho umuntu ozothi mangiwokha. Kusha mama thamosana yabasha. Must be inside my Kuthala perimeter bosetele as sha. I'm moving, as I'm walking. Teketha mosana nayasha. Tekatha masha. All found inside my perimeter as I'm moving. Ngifuna ukuthi shwele baba. Shwele baba. Iba nomusa iba no. Usube nomusa kithi. Shwele baba shwele. Kodwa uNkulunkulu. Shwele baba shwele baba shwele. Shamamandenda masa. Ufuna abantu abazovuma lo mhlabelelo. I want people to Ufuna come abantu abazovuma lo to join mhlabelelo. me in this psalm, in this healing. Ufuna uvunywe. I want you to join me in Ngiyangizwa healing this yini? healing. Nikhona kule mvuselelo. Ufuna umuntu ozobe esho ke ukuthi shwele baba yiba nomusa kimi. I want someone to Yiba say nomusa this kimi. with me. Coming from Yiba my nomusa heart. kimi. And say, "Have mercy with me, Lord." Umbuzo wami, that's why Have that's why mercy. if a prophet emile endaweni, That's why when the prophet is standing upon a uNkulunkulu place, umngenise emagumbini ahlukene asuke wasebenza. God will cause him to enter different offices. That's why umprofethi akahlezi umbone ebeka izandla, That's why you won't see the prophet kodwa always laying umprofethi hands. uma esobeka izandla ulinda instruct, But when the prophet is to lay hands, bese beka izandla kumuntu. and then he will lay hands, Kunesandla umprofethi uma esibeka kuwena they are handed on. esusuke sizele ukuzokhulula. That is so such Kunesandla uma esibeka there is a hand that he esizele ukuzogashula. that is to uproot and destroy. Kunesandla uma esibeka There is a hand when the prophet esizele ukuzophilisa. comes to heal. Kunesandla uma esibeka There is a hand that he lays esizele isibusiso. that is to come with a Kunesandla uma esibeka There is a hand that esizele impartation. that comes with ukudlulisela kogogo. Hey, hear, brother. Ngifuna siwuhlabelele umhlabelele. I want you to hymn this song Bada kudana zalo. I want us to sing. Sithi shwele baba. And say, "Shwele Baba, Sithi shwele baba. Shwele Baba, Yiba nomusa. Yiba Yiba nomusa. Ngoba kahle kahle kunjengokuthi sizomncenga uNkulunkulu. Because it's like we are Sizomncenga ngoba pleading. sizomncenga entweni yeminyaka. We are actually pleading before the Lord because of the thing that has been prolonging. Because of the generational curses that were prolonging for years. Into ye-generational curses. The thing of generational curses. Into yokhondolo. The thing of generational Into curses. esuke isuka okulibo futhi. It's something that originates Ithi from your back mayihamba iyinto eyiziqalekiso. and cycle as a curse. Ngiyisise. Yenzani i-generational curse? What is the significance of a generational curse? Iba udoti wokuthi uma mawungaba umuntu ozalelwe esithenjini, It becomes a dirtiness. ungabonakala nawuthatha, ubonakala usuba nesithembu, If you are coming from a family of okanye ubonakala polygamy, okanye uyoshadela isithembile. you might see yourself being married to a family of a polygamy as well. It's because of the spirit following you. Bangizwa nabantu bakule ndawo? Are you hearing me? Niyangizwa nobazalwane? Can you hear me? Ukhondolo indlela olubi ngayo, A generational curse. lubi ngokuthi uma ubaba wakhe engasiqedanga isikole, It's bad in such a way that if your father couldn't finish school, noma ngathiwa nawe uyathanda usiqede, it's most likely for you Ngeke to not finish usuqede. school, even if you like. Ngenxa yokhondolo. Because of a generational curse. Ukhondolo olulungiswa ngani? How do we fix this thing of a generational curse? Siyanqamula. We uproot and Ukuze lingabe destroy it lisaqhubeka, so that it won't continue. ukuze enzalweni yakho yoyizala, So that even in your generation, okanye kwisizukulwane esiyoqala ngawe, or maybe even in the generation, bengehlelwe into eyohlelwe emuva kukhondolo the lakini. history won't repeat itself to your coming generation. Holy Spirit, Holy Spirit. Bangizwa nabantu? I don't know whether you can hear what I'm saying. Ukhondolo kwenzani? The person of a generational Ukhondolo curse. ukuthi egcekeni makusuke kunomuntu obanjwa ngobungoma, If a person suffering ngesikhathi from, leyo nto bayinganqunyelwa ngingabonakala bonke abantu bephenduka beba yizangoma, if there's someone who was noma a sangoma at your bengathandi, home, kodwa ngenxa ukuthi ukhondo lakhe asemqanyuka. it's most likely for other members of the family Ukhondolo to become kusuke kwenziwani? What is actually a generational curse? Kunjengokubamba into. It's like holding something, as the prophets of God is demonstrating. Kunjengonto, ngicela nibambe lapha. It's like holding something. Bambe lapho uhlanganisele ithawula. Kunjengokuthi into ebihlangene It's like something that was joined. sizoyinqamula, It's like we are yokuthi separate, njengamanje ayisakwazi ukuqhubeka, that it can no longer. sekuzoqala olunye uhambo. Now we are starting a new journey. Leyo nto leyo uNkulunkulu azoyenza lapho. It's what the Lord is going to do in this place. Ukhondolo ububi balo yini? What is the dirtiness of the disadvantage of the generational Uma curse? wabonakala wazalwa umuntu onobufebe, That if you were given birth by a harlot, uthola ukuthi noma ngathi uyathanda ukusizakala ulukulandela ukhondo luze lulandele nabantwana bakho. Even if you want to come out from the spirit of fornicating, Ukhondolo it will come through to your family as well. Ngisize ngoba Oh, Holy Spirit, khona isowelela khona, khona isowelela We are khona, going khona somewhere. isowelela We are khona. going somewhere now. Uma sidila nento yokhondolo, When we are to deal with the generational curse, ukhondolo luthi noma ngathi uzalelwe a ngaphandle generational komshado, curse says, even if you were given birth liyakulandela nawe. out of marriage, Into it will follow eyenzakalayo you. abantwana obathola ubathola ngaphandle komshado. Even the people that you are giving, you are going to give birth, you will give them birth out Kodwa of into marriage eyenziwa because of the okhondolweni generational uthi curse. ubahlangene, thatha ithawula lakho umpostoli ohlanganise, bakuhlanganisa ngasekugcineni bese niyabamba prophet, kuthi noma kuhlangene sizokwenza nje, Even if things are like this, but we are ukuthi leyo nto eyayenzeka kubo sizothola abantu besikham to stop, ingabe isaqhubeka ububi the death khondolo, of a generational curse. ububi bokhondolo. The disadvantage of a generational curse. Bokhondolo uma Uma obaba bakho babenza ugwayi wesiZulu, If your forefathers, uma bewenza bewugaya bewusebenzisa, if they used to cook umqombothi or traditional drink, No, angafike ku-traditional, ngikhuluma ngogwayi wesiZulu. Oh, I'm speaking of his name, Insangu, Daga. Uma wakusidilwa nalowo gwayi lowo, If you are to deal with that, noma ngathi uyathanda ukuqhubeka nempilo yakho, awukwazi ukuqhubeka, even if you want to ngoba continue, ngenxa yokhondolo nakumele uvaye. But because of generational curse, you are bound to go there. Oh, prophet, please pray for me. Prophet Junior, pray for me, ngoba kunento uNkulunkulu azoyenza lana. Because- Please, prophet, uNkosi ngikhulekele, ngoba kunento uNkulunkulu azoyenza kule ndawo, ukhondolo. A generational curse. Uma sodilwa nokhondolo, ngaphenduka singabaprofethi sixabane sodwa. If we are to deal with the generational curse, Basisodila into eyithumba abantu emnyama. It can cause us as prophet to quarrel among us. Not as the workers. That's why uma Kumele sibe aligned with God. Singabonakala sixabana, sibange imicrophone, omnye axabane nomshini, omnye axabane nokeyboard, nibanga into engekho, kanti kuliwa nento mustn't be confused. ezokakwa. That we are to fight and destroy. Ukhondolo, uthola ukuthi abanye okhondolweni onothisa njalo umuntu osuke ekliniki, uma ekliniki afike ethi umetestwa, uma etholakala noshukela, mesiyabuza kuthi ukhona lekhaya. When somebody is diagnosed, a doctor will ask, "Is there anyone in your family who is Babuzela suffering ukuthi from this?" hlezi ushukela, bayawazi ukuthi uhamba ngokhondolo ngegazi. Why is the doctor asking the same question? So into esizoyenza, sizokwenza njani? Diseases can be passed geologically. We are to destroy it and uproot it. Sizonqamula. Even the diseases can be Sizonqamula. passed genetically. It may come to a stop. It must come. Lakho lingeke isaqhubeka. It mustn't prolong now. It mustn't continue. Ukho ukhondolo benganqwabi manganqanyulwanga. If we didn't destroy the generational curse, if we haven't destroyed it, Umpostoli, ukhondolo enganqamulanga, if a generational curse hasn't been stopped, ungamamukela noJesu, it's possible for you to receive Christ and be saved. Kodwa mangathange nqanyulwe, But if it's not destroyed and singabona stopped, ngaphakathi kwaJesu singela inkambo phuza, kanti into engakazenqanyulwe you might be found a debaucher inside the house of God, as a debaucher or a drunkard person inside the house of God. Bangaka abantu laba bathi ngiyaphuza mina, angishongo ukuphamisa isandla, ngiyayikhulumela, ngiyadlula. How many people are saying here? Bangaka abantu laba abaphuza utshwala, kodwa esho ngathi ukuthi ngiyayenza lento, iqeda imali, angisayifuni. Uma ulandele okhondoleni taking liquor. lakubo emuva kobaba bakhe, kwakuphela imali, akakhwanga nezindlu egcekeni ngenxa katshwala. They are no longer even pleased Bafisa with taking ukwakha, liquor or mawufika drugs. ubabona izindlu abahlala ngazo ziyaciciyela, yingenxa yokhondolo. They are living in slums and shacks, the houses that they are not proud of, but because of this thing of a generational curse, they can't stop themselves. Siyangizwa msana? Ikhona libandla? Are you here, the church? Ikhona libandla? Yeah. Ubungozi bento yokhondolo. The danger of a generational curse namhlanje that we are to destroy today. Kuthiwa vele obaba bala ekhaya bazange bakha, vele nale ngane uyayibona ukuthi into yalo uthi ifuze obaba labayo nomkhulu bayo, ayikho into eyolunga ngayo ngoba babexakile, abazange benza lutho. Yini leyo? Ukhondolo olubiza ukuthi linqanyulwe. It becomes a norm that even your forefathers were living in places that they are not even proud of. It's a generational curse. Ngifuna lento ukuyidemonstrate, ayekelelani le moto uNkulunkulu wami idlule into yango. I want to demonstrate this. I want to demonstrate this. Ngifuna ukuyidemonstrate lento. I want to demonstrate this. Ungibambe lapha, Junior. Ngifuna ubone ukhondolo lwenzani. I want you to clearly and vividly see what Ukhondolo. generational curse does into your life. Nimamkelile uJesu, nikhona bazalwane? Now you've received Jesus and you are now a Lifikile, limile believer. itende lapha endaweni, kule ndawo kuMakheni. Makeni. The time has come to Makeni place. Limile itende eMakheni eMagwala. Uma limile, abantu bakhona babonakala begcwala bephumela uNkulunkulu. When the tent is Ngoba standing let me assure you as a prophet of God, and people will come to this place. ukuyothiliwa leli Let tende, me assure impilo you. yakhe ayiyukubuyela emuva. When we leave this place, your life will never be the same again. Kodwa yazini eyothatha impilo yakhe ibuyisele emuva? You know what has power to bring your life Decide back? ukuthi ulashe uJesu. It's for you to Then backslide. ithiwe impilo yakho eyobe isiyonakala. Then when you backslide, your Ingakho life will. ingakho umprofethi uJeremiah ethi nina niphunyukile enkembeni, That's why the prophet Jeremiah nibaleke said, ningabe "You nisele. those who have came out of captivity, run and do not stop. Do not look back." That's the way. Once akhululwa amadimoni kwenu, wamukela uJesu, Once you are set free from udecide demons, ngesikhathi uthi uyamyeka uJesu, ubuyele emuva, when you decide to go back, ayahamba ayolanda ama-Pentecostal. Awu-7. Demons will go back and collect another demon Ayiwacollect ayaphindaphinda. and collect, and they will multiply themselves Ngesizathu sokuthi wena ubukade usubalekile khona. because of the reason that you have left them. Lwenzani yehlisani-ke manje? Lwenzani kukhondolo? What is the significance of Why generational curse? ngisuke ngifuna bengizwa abantu because angikholelwa kakhulu emsindweni. I do not believe Sikhona in ngoba noise. ngumsindo kodwa enestaff. Angifuni abantu bethi bedeliver show khona nangabe nayo understanding. I don't want you to be delivered without understanding. Ngifuna ukuthi mawuzohlula kule nto ezonqanyulwa uqonde ukuthi intoni enqanyulwayo. I want you to be clearly Ungasho ukuthi understanding what ngizile ngezwa the kwathiwa Lord is doing in your life. iyanqanyulwa nje. Kodwa ungenakho ukuqonda ukuthi inqanyulwani. I want you to be clear of what the Lord is doing in your life. Eshamani lwenzani kukhondolo? What is the significance of Ngiyamphakamisha generational isandla ngamukela curse? uJesu. Now I'm a believer Yimi lo. receiving Christ. This is Ngidedele me. ngikhulula ungangibambi kakhulu uze nami. Fictitiously. Don't hold me. Lokho ngemuva ukhondolo njalo. Okay. Sengimamkelile uJesu. This is a generational curse. Ngaphenduka. Ngavuma ngomlomo. This is a believer who received Christ. Ngavuma nangenhliziyo. Confess Jesus even in his heart. He has Ikhona believed ba. that Jesus Ngathi is uma the Lord. sengimamkelile sengiphamisile isandla ngavuma nangenhliziyo. While having received Jesus, believed in my Ukuthi uJesu heart uyinkosi. that Jesus is the Lord Ngangena iclass lesalvation. and received the first class of Ngangena iclass salvation lebaptism. and also baptism class, Ngayobhabhatiswa emanzini amaningi. and well baptized in many waters Ngabhabhatiswa ngamandla amoya ingcwele. and baptized with the Ngamuva Holy ngakhuluma Spirit, ngeyilimi ezintsha. moving and speaking with Lokho other kwenzeka tongues. ngosuku lePentecost. What happened in Bese Pentecost kuyehleka ukuthi ngikhulume ngeyilimi ezintsha. and received the new Ngolumi tongues, elinga-understandwa abantu benyawo. the tongues that flesh or Kodwa carnal people do understand not abantu understand. bakamoya. That is only understood by the people of the Spirit. Moya Ngcwele angazibangizwa Holy Spirit, I don't know whether the people of this place can understand me. Sengimamkelile kuJesu. While having received Jesus Christ, Ngiyamuva ngiyisisebenzi. moving as a work of Jesus, Ngiyawezwa amandla kaNkulunkulu. feeling the Holy Futhi Spirit, ngiyezwa upon ukuthi my life, ngiyaprofetha. knowing and Ngiyezwa prophesying, ukuthi ngiyadumisa ebandleni. and hearing that I'm Ngiyezwa kulungisa ihlalo. and polishing, Konke ngiyakulungisa amandla ngiyawezwa. setting even Futhi uNkulunkulu ngiyambona umndeni wami uyawubusisa manje. ushering and see God, uNkulunkulu uselisa imvula. the Lord causing a great rain Angithi even upon my family. angithi uyakubona uhambe sengilihambile. Can you now see the journey that I've already walked? Ukhondo As a olunqanyuliweni. believer? Behold, also a generational curse Ngicela has ukhondo never lived. luhlehle nami lungithatha libuyele emuva. Now look at what the generational curse is doing. It's bringing me back now. Sekufika kusasa It's uhleli we find you now tomorrow. You are seated. ushaya isinemfu, You are doing your snare for uyaphuza snare. utshwala, You are drinking liquor. usebenza ama-drugs. You are doing drugs. Yona yonke into uthi uma usebenza nemali awusayiboni. Doing whatsoever Yonke into izinto drugs. ey'gulayo. You can't even see the money that you're working. Mese kuba ukuthi sithi lo wamzalwane siyamazi. And now we'll say we know that particular Wamamukela brother. uJesu sishumayela. Oh, that was a believer. He received Jesus when we were preaching. Now he's Walihamba not. ibanga noJesu. He walked a journey with Kodwa Jesus. inkinga kwaba nento enganqanyulwanga. But unfortunately, there was something And that we did ukhondo not lilona stop. olangidonsela emuva. And it was a work of a generation curse Yini ke that lena was a esizoyenza setback. namhlanje? Now, what is the reason for our coming today? Sizonqamula. We are here to stop and destroy and uproot and come to an end the generational curse. Kata, and bring to an end the generational curse. Shayela uNkulunkulu isandla. Ngifuna ukungena le nto, angifuni ngize ngidile ngidonsa abantu ngoba right now nginento zabantu engiyibambayo. I want to come to this thing because I'm now grabbing some few things according to the prophetic office. Kunento uNkulunkulu ayisebenza kuyo. The Lord is working some few stuffs. Kunento eqhunyiswayo namhlanje. The Lord is destroying something, Eqhunyiswa komunye umuzi. destroying in the certain household Ibiboshwe iminyaka. that was bound for years. Uyazoyiqhumisa. The Lord is releasing it. Uyayiqhumisa. The Lord is busting it, is nullifying nto it. leyo. Shamaya. Sizonqamula leyo nto leyo. Uma unganqanyulwanga into If we haven't ungabonakala destroyed, namhlanje kwababuhlungu ngangayoshumayela emngcwabeni wamkhulu. it was once painful. Wamkhulu womngcwabo. I went to a big funeral to preach. Ngangiphele khona uma ngifika umngcwabo engizowuphatha ngizophatha umngcwabo wesangoma. When I arrived there, it was a funeral Uma for uma a ngiphatha uma sangoma. ngiphatha umngcwabo wesangoma sasindiswa. When I was preaching there to a Kodwa sangoma ngenxa yokhondo funeral, olunganqanyulwanga. but because of a generational curse that wasn't broken, the sangoma came back to his things as a sangoma Ngoba kaze kunqanyulwe. because we haven't stopped or destroyed the generational Ubungozi curse. bekhondolo. That's how dangerous is a generational Bangaka curse. abantu bangaka abantu la How many other people abathe noma here? sebebefumene abantwana. That even if they've got babies, Kufana nani kufana nomzalwane bekade esindisiwe. it's likened to a believer that is saved. Once wabonakala ukhulelwa Once we see you being noma impregnated wabonakala umithisa. Or impregnating. Make sure you break ukhondolo. Make sure that you break a generation curse. Why do you have to break a generation curse? You break it for the sake of the generation that is coming. Uma umithi una 15. Because if you are pregnant at the age of 15, it means that Ukhondolo. you are to give birth Ukhondolo lubuhlungu to ngoba a luningi. generation. Angeke nginandaba ukhondolo. Lukuthatha The generation lukubuyisele curse is emuva. not friendly. Uthi noma umzalwane muva lukubuyisele emuva. It will set you back as a believer. Ungafika ubhabhadisiwe ngamandla amoyingcwele. It doesn't have a problem to find you even as a believer full with the power of God. It's so dangerous. It's so dangerous. Uma lisuke emuva, uma umzali wakho wayengenasimilo. If your mother or your Ungathi parent, ubonakala uNkulunkulu esebenza ngawe lana. uNkulunkulu athi esebenza ngawe phambili. If your mother was misbehaving ukhondolo luthi without a good character. Uphume la uyokwenza izinto udonswa ukhondolo. You will move from the presence of God and go to a bad place because of the generation curse, the working of a generation curse. Kufana nani kunabantu la ungathi mangingaqala ngibuze ngithi iphupho lakho lithini uzotshela ukuthi akalazi. There are people, if I can ask them, what is your vision? They will say, I don't have a vision. I don't know my vision. Umetha akalazi iphupho lakhe uzombuza ukuthi uthi ayokungcono engakwenza ngicabanga ukuthi uyofumana amatoho eGoli. And they will say, Ish, I'm thinking of short temporal jobs, maybe in Ulandela Gauteng. ukhondolo obaba bakhe baphelele eGoli bengafundanga. If you are to follow his forefathers, they Kwaba were ukhondolo. unlearned. It's because of the spirit that is following him. Ukhondolo kuthiwa omunye uma engathiwa noma emndenini ngoba khona abantu othola ukuthi nje abaphiwanga ingqondo yabo idonsa kanzima. There are some people who are born struggling. Uma kulandelwa ukhondo, uma kulandelwa ukulibo fuzo lokuzalwa kwakubo uyathola ukuthi babe strugglisha abantu bakubo babegcina kwa-5. They are not wise by nature. They are not intelligent. Even at school they were struggling. Uma efika kwa yena kabe safika kwa-5. Even their forefathers, they couldn't finish Form 3. Avele eze kahle ukuthi no sengi-right. Even if he comes to grade Yini 7, he will emenza say, lokho? no, I'm okay now. Ukhondolo. It's because of the working of a generational Ukhondolo curse. kunezinto ezimbili kunobuhle nobubi. A generational curse has got two things, an advantage and a Kunezinto ezithi disadvantage. ubuhle nobubi. It comes with two things, an Khona la ukhondolo advantage luba or a luhle khona. disadvantage. There is an advantage for a generational Khona la curse. luba lubi khona. Also, there is a disadvantage for a generational curse. Into esizoyenza ke sizonqamula ububi balo. What we are here to do is to destroy its disadvantage. Ngoba asifuni impostoli uma sizonqamula sifike ngala okunobuhle bakhona sikubone kusasa impilo ibikade ingcono kanti ukhondolo lakini lana uthi kucetshiwe kini. Sibone sinqamule sibone kuphela imoto egcekeni. Uthi kwafika laba abantu bathi kwakuhamba kahle kwanqamuka imoto kanti sinqamule nobuhle. Because we do not fight that, we do not want to fight the good side of the generation. So into esizoyinqamula ukhondolo sizonqamula ububi balo. We have came also to destroy only the bad side of a generational curse. Not a good side. Shwele baba. Shwele baba. Shwele baba. Shwele baba. Shwele. Shwele baba. Shwele. Awu kodwa uvelaphi uNkulunkulu ngaye? Iba no. Fakeni ibithi bafana bami, fakeni. Yes, Pastor. Pastor was a prophet. Shwele baba. Shwele baba iba. Iba nomusa kithi. Shwele baba. Shwele, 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 shwele. Please rise, my father, please rise. Ukhona umndeni wakho khona hamba nawo? Uhamba wedwa. Ukufinyela kwala ukhunjulwe uNkulunkulu. You're coming here, it's because of the Lord has remembered you. Please come forward. The Lord has remembered you. Ubheke. Please face me. Ukufika kwakho la ukhunjulwe uNkulunkulu. You're coming here is because of the Lord has remembered you. uNkulunkulu ubengithatha ungikhombisa imuva lakho lingelihle. When the Lord takes me, he's showing me, Ungikhombisa izimpo ke wabhekana nazo. showing me the battles that you have faced. Uma ngilokhu nginqabula ngibona umpostoli uMdu. When I move in the spirit, I Ngicela see. ngicela ngalahleka umpostoli uMzobe ungazi. Ngicela nimsondeza ngisamdinga phithize manje. Ngiyadinga because uzongiphazamisa kule nto uNkulunkulu ayenzayo. Kumele abe lapha please. Uma ngisema once I operate deep kwa office lakwa prophecy, I don't want to phazamisa. Ngicela abe esondele ebe lapha okubiza ukuthi nikusothe lokho emnyango. Kunabasha. Kunabasha. Uma ngicela ume ngapha mpostoli. Ngicela ume ngapha. Uma ngimuva When I move in the spirit, kunalana okuke kwahlangana khona abantu abayizinkabi. There is a time whereby people with Kumele wena qedwe ngawe. Assassins, they were to assassinate your life, uNkulunkulu kodwa akazange avume. But the Lord didn't allow that Uthi to uNkulunkulu happen. ungena kwakho kuleli cele, it's not a mistake. The Lord said, "You're coming here is not by mistake," uNkulunkulu ubezogqiba ngoba into eyathagethwa mpostoli because the thing that was eyokuthi into yakho ingcwaba lakho kuyoba lingcwaba lokukuzunya ubulawa that your grave kodwa uNkulunkulu wanqaba. Should be, but the Lord did not want that to happen. Ngicela ubambe kancane mfana wami, ngicela ubambe kancane ngoba ngifuna ukuhamba kancane ngoba ngizothi ukujula ey'ntweni zalo baba. Kunezinto uma ngimuva uzokuqhubeka, uma ngimuva kunezinto uNkulunkulu abeyiqhumisa egcekeni lakho. Kunezinto ezisigodle beyichithwa ziqhunyiswa. Ngoba kunohambo uNkulunkulu afuna ukulibamba linqabule nawe. So njengoba ulethelana kahle kahle ngokwepleni yesitha le ndoda futhi ngabe ihleli kuyi-wheelchair futhi ngabe uyinto ngoba kune ake ngikhuluma ulimi lwesiZulu kuke kwathunyelwa izinto ekuthiwa inyoni. Ngizwa ngcwele abantu abazongizwa abantu abadala ke lapha kwathunyelwa izinto ezinyoni ukuze zikushaye ukuze ube into egongobalayo efayo ifuhlangothi ingakazi nokwenzani. uNkulunkulu kunezikhathi la khona even usumdala ngokweminyaka kodwa uthi uNkulunkulu kahle kahle ingqondo yakhe fuze ngabe nje ukucabanga kwayo kufresh akunayi problem kodwa kunento eyenziwa yokuthi ukucabanga kube nezinto ezikhohlwayo kodwa kunezinto uNkulunkulu ayikhulu azoyikhulula namhlanje phezulu kwempilo yakho. Just open your hands. Baprofessor lena so bese sikhuleka. Uzoyikhumbula uNkulunkulu le ndoda ensukwini zokudala bayo. Ushamasa. Uthabasa. La mihla khona. Awukodwa uNkulunkulu. Wena Nkulunkulu okwazi ukudiliza izigodlo zonke. Ushanana niyamanana nonashu. Ukuthi uNkulunkulu akayokufa. Sibonga ukwandisa kwethu uzophila. Sibonga ukuhlanganisa umndeni wakhe namhlanje awubumbuka munye. Tapu tapu tangamosha. Ilitikiki. Woo! Kodwa Nkulunkulu. Awu, awu, awu. Sibonga ukuthi we assign the angels ayoqashula egcekeni kwakhe. Oh, Nkosi. Sengoze ngisale ngedwa kwethu. Shwele baba, shwele baba, shwele. Shwele baba, shwele baba, shwele. Shwele baba. Uzube nomusa. Shwele baba, shwele baba, shwele. Shwele baba, shwele. Shwele baba. Uzobe nomusa kithi. Thank you, Lord. Jesus. Uthi uNkulunkulu ukusuka manje amaGibhithe beniwabona. The Lord is saying, Kodwa angisokuwabona naphakade. since from today the Egyptians that you used to see, you'll never see them again. Ngenxa ngiyacela abaprofeti besondele ngapha. Besondele ngapha. Prophets, please Uthi come this side. isikhathi prophet, I need to start to pray for these people. Fanele Because ngiqale kuzobe ukuqalela abantu. kunqanyulwe. Because the Lord is to destroy. Ngicela ibandla lime ngenyawo. May the whole church stand up on their feet, please. Stand up on their feet. May the whole church stand up on their feet. Kunalo muntu engimfunayo. There is a person that I am looking for. Lo muntu engimfunayo. There is a person I'm looking for. Ngizona uNkulunkulu uhambile noma usithele noma. Ngizozama ukubuza kwabanye khona umuntu. There is a person Umuntu othela uma eqhamuka efika la uNkulunkulu wakhuluma izinto zakhe. that when Yoshi arrives here, the Lord Ngoba dropped a message for him or her. Sengaluzwa yilokhu uNkulunkulu akukhulumileyo. I don't want him or her to lose what the Lord is communicating to me about him or her. Sizoqala ukuthandazela abantu. We'll first pray, start to pray for people. Mfundisi Manana. Pastor Manana, I was praying for you and your wife and your kids and your family. bengikhulekela nje umndeni wakho. Ulalema? Are you listening, Mama? Uthe uNkulunkulu The Lord began to say, nisondele kakhulu make sure that you come closer, very closer to the man of God. Uyangithola? Be Ngoba very uthi close. ekusondeleni kwenu Because he's saying, in your coming close to him, uzothatha nibeke esabelweni senu. he will elevate or advance you to your portion. Uthi uNkulunkulu ebudaleni bakho He's saying, even in your elder, in is your about to aging, set an example. uzokwenza isibonelo ngawe. Uthi into azoyenza right now ukufaka kuyisizini yokukhunjulwa. He's saying he's advancing advancing you to a season of remembrance. Nekuyisizini yokukhunjulwa. You are both in a season of remembrance. Angikhumbulile amaZulu. uNkulunkulu ukukhumbulile. Hambo lwakho kusuka manje alisophinde lifane nakuqala. So grab him, umbambele eduzane bese uyanqamula naye ngoba la kuthatha khona uyokubeka esabelweni sakho. Abantu abafuna ukukhulekelwa, If there be anyone wants to be prayed for, unqanyula ukhondolo. Sizokwenza indlela yokuthi kumuveke ihlalo. Uzocela beze ngaphambili. I'd like them to come forward Bazokhulekelwa ekunqamuleni ukhondolo beze lapha. so that we pray for them against generational curses, the breaking of generational curses. Zilapha ngaphambili. Please may they come forward. Uyama nami. Uyama nami. Uyama nasebunzimeni. Cela nize nama-strings bakithi, angazi nenza njani lapho, angazi. Cela nize nama-strings nje. Come with the saxophone. Hallelujah. Ngicela nize lapha phambili. Soqanyula ukhondolo. May come forward. Emanamu, emanamu, emanamu. Emanamu, emanamu. Umanami. Umanami ebuzimeni. Jesu yemane unomoya obuthile Babela basalwane uyemane uyemane Ebane uNkulunkulu wama nawe wama nawe uma nawe muzibe Babela basalwane uyemane Ngifuna ukusho lento mongcwele. I want to say this. Uma sengiphuma impilo yomprofeti, it's prophetic. Uma sengiphuma namhlanje endlini, The exit of a man of the prophet is prophetic. sengiyagqoka I'm being loaded. Ngikhuluma kule nto uNkulunkulu abekhulumisa yona. I'm speaking what the Lord has been speaking Ekhuluma through ngale you. nto uNkulunkulu azoyenza ke manje sibathandazile. Speaking now, speaking specifically of what the Lord is going to do now. Uma ngibuka leli jezi lami, When I'm exiting, I'm looking at my jersey, sengigqokile ngiright, sengimuhle, being kodwa beautiful, ngibuka well ijezi dressed, elidala, but I'm wearing an old ngifisa jersey, ukulithatha ngiligqoke. wishing to wear Ngilibuke it. ngiyalithanda manje ngiyahalela ukulifaka, I wanted to kodwa wear sekubiza it, ukuthi le ngubo angithathe ngiyibeke. but now it's called me to put it aside. Can you hear me, Uthini brethren? uNkulunkulu? Uthi What is the Lord saying? njengoba mpostoli ukhuluma lapha phambili, When you were speaking uthi before, abanye babo lento ebiyenzeka endlini, it was prophetic. what has been happening here is Abanye babo njengoba prophetic. kuzoqashulwa namhlanje, It was prophesying kuzothi uma that sekuqashulwe bazobe befisa ukubuyela futhi kulezi zinto emuva beyihalele. others, some things U-Israyeli are going wathi uma esekhiphiwe eGibhithe wabuhalela okanyanisi bakhona, wahalala lokhu ukhumba bakhona, efisa ukuthi abahle, kodwa esekhishiwe khona uNkulunkulu esemisile ukuthi amaGibhithe lawo abona ngasophinda ubone naphakade, kodwa into ekuyena ifuna ukuphinda abuyele la akhishwe khona. Webantu balapha kagwana, uthi uNkulunkulu angimtshela ukuthi njengoba esenikhiphile namhlanje ningabonakali nibuyele ey'ntweni uNkulunkulu anisuse kuzo. Bangizwa laba abantu abame lapha phambili, kunezinto uNkulunkulu azoyiqashula namhlanje, kuzoqashula izinto zawudondolo, kodwa ningabonakali nibuyela kusona, uNkulunkulu uyonibulala. Awukwazi ukuphalaza uphinde uyofana nenja uyofa umphalazo. Haleluya! Bakhona abantu balapha kagwana, njema namhlanje sizophalaza, sizolahla izinto eyilahlwayo ukuze ningaphinde nibuyele kusona. Kuthabasha amandosana yonabasha. Situation. Akhala uma wakhe ekhalisa ukuthi besiyalwe kahle nje ukuthi asidle situation intweni esibonile. Umprofethi uJohn, cela usondele eduzane kwami. Ngibona uLeviathan ephakathi kwabantu, ngibona uLeviathan enyathele phakathi kwabantu, ngibona emile, ngibona ezogqashula, ngibona ezochitha, ngibona ezogqashula izinto zemnyaka. ULeviathan akekho ongamelana naye. ULeviathan is a great creature eyadalwa uNkulunkulu wamisa inamandla yona wasekhula nemsathane. Ngibona kuyadala yena usha. I see Leviathan stepping upon a space, and nobody can stand upon and against Leviathan. Izandla zenu zibe phezulu. May you lift up your hands, Izandla zenu zibe phezulu. Like you to lift up your Make holy sure the hands. breeze ngaphambili. Make sure masibathandazela Make sure that when we pray for them, sinqamula sithi straight we destroy. enqamuleni ukhondolo, ungakwenzi okunye. The instruction kaNkulunkulu ethi ukhondolo, and kumele ulibone kwelikamoya And you must see it in the luqatshulile spiritual realm. because ngikade ngizovele ngiseduzane kwakho ngikubuza ukuthi usulubonile yini, uthi ulubonile kanti alikaqashulwa. So make sure ukuthi uyabona kuqashulwa. And ngicela nini enilanga phambili namhlanje, we don't have time yalokhu nilwa into engingayenza ngedimoni ngoba senikhululiwe, ngoba ngeke enye into senikhululiwe. You are being set free. Know Right, that you are namhlanje set sifika free. nento yokhondolo All of you standing in front, ezonqanyulwa. know that you So are being into set free. okuyiyona engifuna ukuthi ubonakale kuyona into ukuthi just tap in, ngene efini likaNkulunkulu, I will like ungene you to kulona. tap in Ungenelani ukuthi to the cloud ukuze of kahle God. uJesu wayethi uma efika edila nabo wayebuza ukuthi uyathandani ukusinda, kube uyena ophendulayo. So ungathi kuzosizwa wena usebenzise futhi kanzima nikhona, kodwa and ningisize la phambili ngingabikho umuntu ozohleka. There's no one left on this Ngcwele ground. ngisho lokhu ngoba nami uNkulunkulu ekusho uthi uNkulunkulu uma kuyoba khona namhlanje kuleli tende ozohleka, uthi The Lord is saying- ungaqapheli, uthi kuyophuma ukhondo labo omunye umuzi kuzophindaphinda kuwena, uyobona isimo sabo omunye umuzi sizokwenzeka kini. The Lord is saying, if there be anyone of you, Let me teach this, let me teach this bese angifundise lo. bese siyakhulekela. Oqaphela, every time bakhulekelwa into edila namadimoni, ogada ungahleki. Every time when we pray for something that pertains to demons, do not laugh. Amadimoni, it's a spirit. Demons are spirits. Njengoba esuke enqamula athola lo available, afike engene kuyena. So ngesikhathi ungaqaphela, ungagadanga, ungabonakala amadimoni esebakwele. It happens that they come from one body and go to another body. So uqapheleke lento esiyenza ilukhondolo. Now be So careful into of what you are doing. engukhondolo into edestroy imindeni eminingi. A generation of kids is Abantu something that destroy bayahlupheka many. ngenxa yokhondolo, ukhondolo lubabamba iminyaka. Many are suffering because of the Uzodila spirit. naleyo nto-ke. You are to deal with Abanye the spirit. bethu laba bengabelwe ukuba bedlule ey'ntweni abadlula kuzo, kodwa ngenxa yokhondolo. Others were not destined to pass through what they passed through, but because of a generational curse. Ukhondolo mna lalifuna ukungilandela, ngalinqamula. A generational curse wanted to Ubaba follow wami me. in my family uyena yedwa wathi ayezana nabo abanye, akazange abe nawe umatric. My father- Akazange azifike umatric, My kodwa father and my phakathi kwabo family. uyena yedwa waye-filthy rich. Kwakuthi mebekhona bengothisha, umhola ayewuhola wayengabaholela bonke egcekeni abakwazi ukuba nihole bebeyisarana. My father and my family was the only one without matric. Yena engaligqokanga ijazi, mina ngoligqoka. But he was the richest in my So family. ukhondo lokubiza ukuthi ubhekane entweni engakazi yenzeka ukuthi kuyokwenzeka. But Niyayizwa, bazalwane? So ngayibreaka leyo nto leyo. I fought this thing of not being a graduate. Langilandela kukhondolo ngilithole, bengingaqondi, ngangixoxe nami ndodana wami, langilandela ukhondolo lokuganwa. This thing Ngayithuka followed me. ngilobola, ngingaganwa, ngilobola, ngingaganwa, kwaze kwafika la ngabona ukuthi nalu ukhondolo. Kanti uma sengilandela ubaba wami walobola wangaganwa, walobola wangaganwa, walobola, kwaze kwafika la khona eselobele seganwa khona. I battled with this thing of coming into marriage, and I followed that this thing was originating from my father. So awungitshela, imnandi leyo nto? Do you think this is nice? That's nice? No, it's not. Alumnandi ukhondolo. It's not nice to be followed by a curse. It's very painful. But we're here to break it Kusasa, today. kusasa, prophet, sizobe sidila sikhuleke. Kusasa kuzobe kwehle into yasezulwini ye-healing. Tomorrow will be dealing specifically with healing. Healing. It will be healing and Kodwa deliverance. namhlanje ukhondolo. But today we're dealing with generation curse. Uma kini bekunento yokhondolo likashukela. If at your household Sizonqamula lona. you were struggling with Uma sugar bekunokhondolo diabetes, le-BP, if you are struggling with sizonqamula lona. BP, Kodwa kusasa blood pressure, but tomorrow sizodeala with healing. we'll be dealing with healing. Izandla zenu zibe phezulu. With your hands lifted up, Vala amehlo enu. with your eyes closed. Utababasha. Utalabababasa. Itakakasha tuvasa. Sondela ngizwakele imasha. Ilabasatho kasha. Cela ume ngapha. Mama, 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 mama. Cela mama, mama, mama. Cela Pastor Mzwa, Pastor Mzwa. Sasa, ngicela ubambe isandla sikamzwakele. Mpostoli, ngicela ubambe umpostoli yes, umpostoli Mkhize. Ngicela umuntu uzosebenza nomuntu azobe enqamula nami, then siyadinga. Because siyanqamula manje. Shana mama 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 mama. Amehlo navaliwe, siyanqamula manje. Ofuna ulwa kuye akasondele lapha phambili aphuthume. Asondele lapho ngaqala. Sondele lapha. Akadilwa. Break in the name of Jesus. Siyaqhamuka. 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 I see God bringing unity to a family. Umuntu uzoletha omunye ophinde khuluma. And that rejection okuvela kuyo. Ukuthi uNkulunkulu namhlanje uzokwazi ukuthi wabuyele kuwena ekhaya. You've suffered a lot. But uNkulunkulu uzovula iminyango phezu kwempilo yakho. Ukuthi uNkulunkulu awusophinde ube khona weswele Siyanqamula uphondo lukaButhelezi. Siyanqamula uphondo lukaButhelezi. Unkulunkulu, siyanqamula uphondo lukaButhelezi. Oh! Prophet, Nkosi sondela uzobamba. Bamba isibeletho mama. Shana mona nitha mama. Thana na mama nina shana. Oh mama. Shena nosa. Mona shana. Hey! Hey! Oh! Hey! Woo! Siyabonga! Siyabonga Nkulunkulu! Siyabonga Nkulunkulu abantu bakho! Siyabonga! Siyabonga! Azobakhumbula Nkulunkulu abantu bakho. Woo! Siyabonga! Siyabonga Nkulunkulu! Abakhumbula siyabonga! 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 Shibo! Siyabonga! Shana la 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 la. Asibeni ngenyawo abazalwane sithandaze sibonge. Shala la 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 la. Siyabonga ubungashwanga. Shela la la la. Sondela Prophet Junior uzothandaza. Siyabonga! Shoo. Siyabulela uNkulunkulu oyingcwele. Siyabulela mnini mandla wonke. Siyabulela makhowa yakhawuleza. Siyabulela kuwo ongcwele kakhulu. Siyabulela kuwo ophakemeyo. Phakama! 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 Osha! Osha! Shabanana magogo! Shabanana nagogo! Shanana na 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 na! Ushabanda kanda ika anda kanda! Sha! Osha! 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 Bayede! Bayede! Usha! Hey! Hey! Uyapha. Purpose. Ithatha. Uthi uNkulunkulu abanye benu lana ekuseni mabevuka emagcekeni abo bazobona into abangaze bayibone. Bazobona oplastiki abakade baboshwa bephumele ngaphandle emagcekeni. Bazohlangana nezintambo abangakaze bayibone emagcekeni. Uthi uNkulunkulu kusasa ekuseni khona inkazimulo ezakwenzeka. Uthi khona Shapa, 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 Shapa. There is a ball of fire in this place. There is a ball of fire in this place. uNkulunkulu abanye endlini zabo bazofica kufilwe nabangakaze bazibone. Uthi uNkulunkulu bazofica izinambuzane ayifile endlini bengazi ibulawa yini ngoba bakaze ngisho bathenga o-mosquito killer, kodwa uthi uNkulunkulu lezo zinto akuzona izilwane nje, kodwa it is the witchcraft. The Lord said in your homes you'll find deadly insects. They'll be representing witchcraft. I hear the Lord is saying ukuthi kunabantwana abaxoxwa emndenini emakhayeni, uthi bebiwe bathi bekhona kusibona abaphilayo abantwana. The children in your households that were stolen long time ago. Kodwa uthi uNkulunkulu bayabuyiswa. But the Lord is saying Umuntu that uyakwazi ukubonakala enqamla kube ngathi uyaphila, ubona yena kanti akusiyena, webiwe, kodwa ngibona abantu bebuyiselwe emzimbeni. The Lord is saying, even abanye benu la bebehlele emagcekeni afile, ingakho ney'nto zabo even noma impumelelo beyibona kwenzeka lutho. Uthi uNkulunkulu abanye even noma equalifya for lowo msebenzi loyo, noma i-CV ayihambise, kodwa elakhe igama likaze labizwa. Uthi uNkulunkulu uzo ingakho ngithi ngiyathandaza ukunakho ukuvuka komzimba ekufeni. Ukuthi abanye la emphakathini even igama labo beselifile, bese benikwa amanye amagama, babizwa ngesimo sabo. Uthi uNkulunkulu abanye even amagama abo kade afa, bebulawa abanye abantu. Uthi uNkulunkulu elakhe igama kade lalibizwa wena libizwa kuthiwa ngeke uze ube yilutho, kodwa uthi uNkulunkulu manje nakho ukuvuka komzimba ekufeni. Uthi nakho ubomi obungunaphakade. Uthi uNkulunkulu abanye even uMarch angeke uphele besahlele ekhaya. Uthi uNkulunkulu heshamana hasanama, angazi noma abantu bale ndawo bayangizwa. Uthi uNkulunkulu even abade befuna ukufunda, uthi unanga amabhasari, uthi nansi iminyango ye-education. Heshamaha. As we were praying, uNkulunkulu angazi kuyona le ndawo ungikhombisa abantu abazokhonga ekade bevalelwe bededelwe, abazokhonga kade bevalelwe sebededelwe. Angazi. Uthi uNkulunkulu abanye bahleli kule ndawo abasathandi. Uthi abanye even endawo abahleli zona kuzona ezabo. Shana hasakata gita hasana. The Lord is saying, this place should celebrate. This place should celebrate. Ngoba ukukhululwa kwabantu bale ndawo sekufikile. Uthi abanye badla iy'dakamizwa abasathandi. Uthi abanye badla iy'dakamizwa abasathandi. Kodwa usuNkulunkulu sekufikile ukukhululwa kwabo. Uthi abanye abekho la basendlini. Uthi kodwa nizobafika endlini bexoxa indaba kusasa. Ebekhulume ngayo-ke Pastor ukuthi kunabantu la kuzoqhunyiswa amadliso lo mntwana kunento ayidla njengamanje uNkulunkulu uzoqhumisa ngedede ukuthi kunabantu la bazophalaza amadliso abadlisa uNkulunkulu uzobakhuluma khona abantu ababantu abazidlayo uNkulunkulu uzoyiqhumisa uzoyidedela ziyaphuma. Mosha brahasekle hoto kopo hono mo bohosa. Zibra anekle hoko poko teke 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 teke. Musha bra anekle reso kopra ano oskono moho. Libra ralia kasobre enekeshta ana mohoto ho. Musha brahasa. Husha. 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 Ungabaletha ikhaphethe bephalazela lapha. Ibabambe ephalazela lapha cabanga. Bahlanza abantu bahlanza. Indaba zidla. Bahlanza. Laba bayahlanza nje bakithi. Yaqhumisa umbambile la. Ufuna wamukela uJesu. Baba omunye wabo osongamela. Uzoma la. Ufuna owamukela uJesu. Ngicela ngoba sokunamuntu ehlezi encane. Ayigeni lento. Hayi kuzokhonza nje inyanga. Othi ufuna ukwamukela uJesu. If anyone wants to receive Jesus Christ as Ufuna the ukwamukela uJesu. Anyone wants to receive Jesus as the personal Lord and Ngicela aze azojoyina ubaba. may come and join our Father. Wamukela uJesu. If you want to receive Christ, if you want to receive Jesus, please come forward and join our Father here on the altar call. If you want to receive Jesus, come forward. Anyone returning your life to Jesus Christ, maybe you've backslided along the journey, please come forward. Maybe you backslided along the journey. Uthi uNkulunkulu la abanye kwadlalwa ngabo. Kwathiwa kuba nomoya yobungoma kudlalwa ngabo. And impilo yabo ayiphindanga yafana nakuqala. Angazi ufukhona la. Ngicela uze phambili. Kwadlalwa ngayo kwathiwa unomoya wobungoma. And after that impilo yakhe ayiphindanga yafana nakuqala. Kunalokho yashona phansi. If ukhona ngicela uze phambili. If someone prophesied upon your life and said, you are destined to be a Sangoma, that was a false prophet. Please come forward so that we may lay hands upon you. That was a false prophecy. Bambani bambani bambani. Ngicela beme ngapha singabamishi. Laba abanomoya ngoma bame ngapha. Apostoli. As the man of the house uNkulunkulu amisileyo. Uzodela ubakhule bamukele uJesu. Bamukele uJesu baba. Usisi ngapha uyibuyisele enkosini. Uyijeni wami amukela uJesu kodwa ngokuthi ebendlela walimala. So uzokwenza then bese sibuya ngapha. Sithi the prophet will instruct us ukuthi uNkulunkulu uthi asidile kanjani nabo. Kodwa sicela uqale ulokhuzane wamukela uJesu uma kukhona omunye going to join it ngicela udile. Hallelujah. Ngiyacela nje sithule kancane bazalwane. I'd like us to be silent for a moment Sivale i-keyboard. and close the keyboard as well. Wonke umuntu athule nginganyakazi muntu. And everyone be silent and without moving. Siyacela nje kuthulane nginganyakazi muntu. We urge you to be silent and let there be no movement. Ayikho i-moment ebaleke njengalezulu. There is no moment that is important like this one in heaven. If uJesu kwakhona wena wedwa wengehla ezofela wena wedwa. If you were the only one living on earth, Jesus will descend just to save only you. Uma ufunda uJohn chapter number 3 When you read the book of John, chapter number 3, uverse number 16 verse number 16, lisho kanje. it reads as follows: Ngokuba uNkulunkulu For God so loved, wathanda izwe so loved the world kangaka this much wanikela that He gave ngendodana yakhe His only begotten Son, which is Jesus Christ uJesu Christu, kunoma umuphi umuntu so that whosoever oyokholwa kuJesu that believes, that shall believes in Him, uyoba nokuphila he shall be saved and have eternal life. okunaphakade. Eternal life. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu uma khuluma ngezwe khulunywa ngawe nami. When we speak of the world, we speak of me and you. Uma khuluma ngoNkulunkulu lodale konke. When we speak of God, we speak of the Almighty, the one who created everything. Uma khuluma ngoJesu ilwafela mina When nawe. we speak of Jesus, we speak of a man that died for me and you. Hallelujah. Hallelujah. Bonke abathi siyamfuna uJesu. Everyone who says he wants to receive Jesus Phama Christ, isandla la ukhona. with a show of hands, uNkulunkulu akubusise. wherever you are, please. uNkulunkulu akubusise. May the Lord bless you. uNkulunkulu The Lord akubusise bless you. nawe. The Lord bless uNkulunkulu you. akubusise nawe. The Lord bless you too. Nibe niqhube nje nime la nikhona. May you uNkulunkulu continue akubusise nawe. Uma uthanda wherever ungeza you're ngaphambili standing. it's fine. Uthanda ngamthanda. If you feel like coming It's forward, fine. please come forward. Ona bedlula gijima nje liza. If ufisa uyibuyisela enkosini, If you want to do a reconciliation prayer, please also consider coming forward as well. ithi incwadi Please. yabaseRoma chapter number 3 verse The number book 23. of Romans chapter 3 verse 23 says, Ngokuba bonke bonile For they have all sinned kodwa basikelelwe inkazimulo and have run short of the glory, yokuyela kwezono ezenziwe the ngaphambili. glory of God because of the sins that they've done. Ngamamazwi uJesu In other words, Jesus Christ wakufela died for you ungakamazi, before you even came to know him, ungakazalwa before you were even given birth. kodwa wakufela. But Jesus decided to die for you. Ngiyacela sisho lo mthandazo May wesonke. we do this prayer. Senkosi uJesu Say, Lord Jesus, namhlanje today ngithatha isinqumo I take a decision sokwamkela to receive you ube yinkosi to be my Lord nomsindisi and my personal Savior kwempilo yami. of my life. Jesu Jesus, uthe ezwini lakho you said in your word, uyindlela you are the way neqiniso and the truth nokuphila. and life. Jesu Jesus, ngamukela indlela I receive you as my way, ewuwe, the way that you ngamukela are. iqiniso I receive the truth, elikuwe, the truth that is in ngamukela you. ukuphila I also receive life, okuwe. the life that is in Uthi you. uPaul Paul says, umuntu bekuKristu Jesu if a man be in Christ, uyisidalwa he esisha is a new creation. okudala The kuyadlula old has passed, bese kuvela okusha. and behold, the new has come. Jesu Jesus qala okusha starts a new thing empilweni yami in my life. in Jesus name. In Jesus' name. Bekumthandazo labade beqala ukuthi ukwamukela uJesu first yami cela ukhola bayibuyisela uNkulunkulu That's what bamba that ngobude bendlela basala. that was. Say Jesu Now say, Jesus, ngikhona namhlanje I'm here today, ngihambe ngahamba along in my journey. ngasala endleleni I backslide, kodwa ngibonga izwi kaJohane but I thank the word of God through John u5 verse number 9 chapter 5 verse 9 elithi that says, sin uma umuntu ona if a man sins kodwa isona esivuma and repents, uNkulunkulu uthembekile. Jesus is faithful. Jesu Jesus, ngiyabonga I thank you ukuthi ngale mvuselelo that through this revival, ngingakafi before I even die, ngoba lithi iBhayibheli. Because the Bible says Akukho ukuphenduka there is no repentance ngale kwethuna. after the grave. Ngibonga ukuthi Jesu I thank you, Jesus, ngalithola ithuba that I found opportunity lokubuyela kuwe. to reconcile my life with you. Jesu Jesus, ngithathe nginje take me and receive me as I ungifihle am egazini and likaJesu hide me in your njengoba blood sengumntwana wakho. as I'm your child. Ngipha amandla Give me strength okuhamba endleleni to walk in your journey ngingabe ngisabheka emuva. so that I won't look back In again. Jesus' name. In Jesus' name. Sesingathandaza. We Fana may nabo begin abantwana to bakho pray. Labashanto Beze kuwe. Labakosa. Dear Sibabuyele egazini Labashanto. likaJesu. Lungisani wabeka nje isandla bonke lapha. One one usheshisa nje sibabeke isandla egameni We likaJesu. quickly lay hands upon their Babiyele in the lives wonderful name of Jesus. Asheshe. to seal, Sheshana nisheshe to seal this ungekho. covenant. Sheshe nje sibeke nje isandla. To seal this covenant. Babiyele quickly moya do ngcwele, it. babiyele moya ngcwele, babiyele moya ngcwele. Babiyele moya ngcwele. Beze babe nophawu, beze babe nophawu, beze babe nophawu, beze babe nophawu. Uphawu lwegazi kaJesu, uphawu lwegazi kaJesu, uphawu lwegazi kaJesu. Oh, we lift the Uphawu mark lwegazi of kaJesu, uphawu salvation, lwegazi kaJesu. the uphawu mark of lwegazi kaJesu. salvation upon our lives. Amen. Amen. Nabo nisicela nonke kade namukela inkosi. We also urge you all that you've been receiving Jesus. Please follow Pastor Lungsani and go to the back and sign your names, Ukuze your umprofethi numbers, aqhubeke nenkonzo. so that the prophet of God will proceed also with the service. Okay. Lord is saying Uthi uNkulunkulu you need to make a decision kufanele wenze isinqumo sisi. of moving forward. So we are phambili. We can pray for you, Singakuthandazela thina but the power is within you kodwa amandla lele kuwena sisi. to make a decision to move. Ukuba wenze isinqumo ukuthi uye phambili. The covenant that you entered into Isivumelwano owangena kuso is training you. isona esikutrainayo. It's even training your family. Ilesi esikhathaza nomndeni wakho. It's even training your future. Ilesi esikhathaza nekusasa lakho. That's why you don't see a way forward. Ingakho kwawena qobo lakho ungayiboni inqubekela phambili. Now you need to make a decision Manje ke sekuyanyanzeleka kuyaphoqela ukuthi wenze isinqumo to cut that old covenant ukuthi unqamule lesivumelwano esidala and enter the new covenant bese ungena kwisivumelwano esisha very soon maduze before you leave. ungakahambi. So it's up to you. Manje ke kulele kuwena sisi. We can pray for you Thina singakuthandazela 10 times, ka-10 times, ka-100 times but the power is within you kodwa amandla negunya lilele kuwena to sisi choose ukuthi ubukhethe which kingdom you're moving with. ukuthi wena uhamba namuphi umbuso. And this is not only your choice, Lesi akusona ke kuphela isinqumo sakho it's even for your generation. kodwa kuyisinqumo esihamba nezizukulwane ezizolandela emva kwakho. Do you hear me? Uyangizwa? Do you hear me? Uyangizwa? You don't have time to fight, pray. No. Asinaso isikhathi sokulwa silwe. It's time to move forward. You're already free. Isikhathi ke manje sokuya phambili wena usukhululiwe But vese. now the matter is with the covenant that you made. Kodwa manje indaba inale covenant nokanye isivumelwano wasenza kudala. God knows you were not aware. uNkulunkulu uyazi ukuthi wawungazi nokuthi wenzani sisi. But now the power is within you to choose. Kodwa amandla akuwena ke manje ukuba ukhethe You choose life or death. ukuthi ukhethe ukuphila noma ukufa. Hallelujah. Haleluya. So we can pray for you and go. Manje singakuthandazela bese siyahamba. But we can't pray for you if you're still in the old covenant. Kodwa asikwazi ukukuthandazela uma ubona le covenant isivumelwano naso sisa right for wena. So it's up to you. You're leaving it or you still. Kulele kuwena ke sisi ukuthi uthokozile ukuba lesivumelwano esidala noma uyashiya kuwena. So the choice is yours. So into yokukhetha kuwena sisi. Hey, listen, we don't have time. No, we don't have time. We don't have time. We don't have time. Asinaso isikhathi. So now make a decision. Manje sheshisa ke nawe. Ungasidelay. Because you're also running out of time. Ngoba nesikhathi siyasiphelela lesisi uthini? You also running out of time. Nawe futhi uqobo lwakho uphelelwe isikhathi. So make a decision. Kade samphelela Nkosi. Actually, But the fact that you are alive is by the grace of God. Kwabona nje ukuthi uyaphila kuwumusa nje kaNkulunkulu. Kwakuyi-fake yena makhosi lowo manje. Oh yeah, yamukela inkosi. Let's clap hands for God. We will not pray for you Ngeke sikuthandazele because you already made a decision. ngoba ususenzile isinqumo. Now you are safe. Manje usuphephile. Ususindisiwe futhi. So forget about Ngoma things, Sangoma and all. Khohlwa lento yobungoma, khohlwa manje. Don't ever go near impepho. Ungabusaya next to an incense or people burning an incense. Because you will go back to your old covenant. Ngoba lokho kuzokubuyisela kwisivumelwano esidala. You are free in Jesus' name. Ukhululiwe ngegama likaJesu. Amen. Amen. You are free. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Brethren, please listen to this shortly. Lana ayibonga bazalwane. Praise the Lord, praise the Lord. Please Lalelani listen to, nisakhona. please listen to this shortly. Are you still here? Kusasa Tomorrow, sidila nokukhulekela bonke abagulayo. we'll be specifically dealing with all those who are sick. Unokugula okuthola ukuthi vele already kusakuhlupha. Maybe you have a sickness that you are currently struggling with. La kweminyaka Maybe that has been prolonging for years. namaphilisi akuyi-process owadlayo. Maybe you have got medication that you are continuously taking. Sidila nokuphila kwabantu kusasa. We will be dealing with your healing tomorrow. Sure, niyaqoqana. So make sure that you gather yourselves and come to this place. On Saturday Then on Saturday, njengalokhu umpostoli eke wa-announce as the apostle, the man of God, has announced into kuyona sithi ungangidedeli ungangibusisani. that you will be specifically saying, "Don't let me go without blessing you." Zabo zohamba. So people will be receiving their things for their journey in particular. Hallelujah. Hallelujah. Sisavala nje In closing, lo mnikelo owango Saturday. That offering is for Saturday, Hayi kusasa. not for tomorrow. Ami ngoba sifakela wona kusasa. Because if you give us it tomorrow, So yenze enye into. don't worry, we'll do something with that offering. Ngiyacela nje bazasivala amehlo. So we urge you, brethren, to close your eyes. Hallelujah. Hallelujah. As umuntu wasezulwini sasivalele sikhulu isibusiso. As the man of God is closing and releasing a blessing. uNkulunkulu Tarabashata. uphakeme. Abantu bakho laba baba ubazi ngamagama abo. Laba Nkosi wazi ngisho unwele oluphumileyo ekuseni. Thank you, Jesus. Wazi nolusazohluma. Usuhlolo konke Thank you, ngoba Jesus. bewehlile kule ndawo. Thank you, Jesus. Nampa-ke Nkosi sebehamba baye emakhaya. Thank you, Jesus. Lokho babo babusise ngakho Thank you, Lord. angeke kusale endleleni kwebiwe amadimoni bazohamba nakho bebiyelekile iy'ngelosi zoMichael eziphethe inkemba zizobe ihamba nabo zigade nje ukuthi khweshe sikhulume isibusiso phezu kwey'mpilo zabo besahamba kuyoqala iy'nto ezintsha ey'mpilweni zabo hamba nabo uNkulunkulu bagcine balondoloze ngegama likaKristu Jesu kuze kube phakade. Amen.